Sibambisene izandla zethu. Sibheke enkosini. Siyakubonga uNkulunkulu wasezulwini. Siyakubonga Baba. uThixo impela. Futhi akekho njengawe. Babathu namandla wonke. Ufuna sisho njalo vele namhlanje. Ubufuna sithi akekho njengawe. Futhi wena Baba ubufuna siphinde siqhubeke sithi ongenzeki kubantu kwena kuyenzeka. Sesiyashoka Baba namhlanje mina. Sibuyisela izwi olishilo walisho kuthina njengebandla. Silibusela kuwena Baba sithi lelo lizwi lelo walisho liqiniso. Sikunike udumo Baba, speak your word namhlanje. Lele liqiniso likwazi ukushintsha impilo zabantu. Egameni lika Kristu Jesu namandla eliphilayo. Bakuthi loyo ongene ekhathazekile nalo ongene ebona engafanelekile. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha I pray. Uthi uNkulunkulu eshintsha isimo sakhe. Egameni lika Kristu Jesu namandla ngiyabonga ukuthi Baba uyakwenza lokho. Ongene egula bayaphila abantu. Abangene nokuxokozela emakhaya ukuthula lethu ukuthula bela uyakulungisa emakhaya. Ulungisa imisebenzi, ulungisa imishado, ulungisa amapromotion. Egama lika Jesu Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, Father thank you. Wenze lokhu Baba. Ukuze udumo lubuwele kuwe. Kungabi khona noyedwa ozothi lokhu kwethu uyena. Kodwa kube uwe uNkulunkulu ophakamayo noNkulunkulu owenzayo. Father I thank you. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, ibandla lakho leli. Abantu bakho laba baze kuwe, abasile endodeni ethize, abasile egameni lesonto, kodwa baze kumnikazi wesonto. Ngegama lika Kristu Jesu, umnini mandla kaphakama Kristu Jesu. Bese babathola amandla wonke ubusisa abantu bakho. Hayi kusasa kodwa khona namhlanje. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, in Jesus name amen. Ashelu Jesu zande. Ashelu Jesu zande basalwa. Thank you. Ashelu Jesu zande kulu. Ashelu Jesu sayishasi shalo phezulu. Esesivula umlomo sithi ingcwele sithi uphakeme. Ababathi akekho njengaye. Abahawu Nkosi Jesu. Ababathi wena izolo namhlanje naphakade. Ababathi awuguquka ushintshi. Ababathi ungenzeka into kuyena kuyenzeka. Khona into engayisho Nkosi. Noma sengathi sophendwa makhondo ngayisho Nkosi. Letesa kada hande samaya tuya. Oya. Thank you. Thank you. Bazalwane samanga ngezinyawo. Ngiyacela bazalwane. Ngicela sidilithe yonke into lezayizo. And uma kukuthi uyezwa na ukuthi ushiftile kwiposition kancane after istorm. Akuyona inkinga leyo. Iintombi zashiftana phela vele. Istorm siyenza ukuthi ungabi sendaweni. Amen. Kodwa sibonga uNkulunkulu ukuthi usamthanda uJesu noma ushiftile kancane. Phela uPeter ngenkathi ephika uJesu wengamphiki bengamfuni. Wayemphika ngenxa yekhambana ehleli nayo. Indawo. Awu ningizweleni? Indawo ayekuyona yayimenza ukuthi athi angimazi. Hayi ukuthi ngoba engamazi. Oh nikhona bazalwane. Hayi bazalwane indawo ayekuyona nabantu ababekhona endaweni. Awu amen webazalwane. Iyona yenze ukuthi uthi angimazi uJesu. Akekho ngamvuma ehle nabantu abangamfuni. Akekho ngamvuma esendaweni angathanda ukuthi abe kuyo. Usendawo awunikhona kodwa bazalwane. Into ayimenza ukuthi amphike hayi ngoba engamfuni wemphanda kabi. Inkinga abantu ayenabo ngaleso sikhathi. Abantu obenabo ngalesa sikhathi sestorm ibona babenza ukuthi umphike. Hayi ukuthi wena ongamfuni uJesu. 1 2 endaweni wathi kuyona enkulumweni bezenza na ukuthi uqashe. In fact kwakuyindlela yokuqasha
kwakuyindlela nayo yokuyiphephisa ukuthi bangambambi njengalabo abambambile uJesu. Mama evuma ukuthi nami kade nginaki kuzoba inkinga. Ngoba umuntu mebanjawo nikhona bazalwane. Umuntu bekathathwa okade ehamba phambi kwakho wathathwa phela uJesu kade ethathwa waya koboshwa waye entilongweni. Manje nabo uvuma na uzakhona. Ngeke vele uphika hayi ngoba uphika ngoba ungamfuni ngoba uphika ngoba ufuni kana. Ngicela wonke umuntu ngasume simenyanga khona ehleli phansi wonke umuntu abuyele kwiposition. The storm is over. Back to your position. Abathandazayo please bafowethu. Engabashiya bekhuna ngesizilini akube njalo. Engabashiya bekhandaza bengakaze uNkulunkulu akube njalo. The storm is over, don't worry. Ungabusakhathazeka. Unge wangena esibingweni wethi into ethise uyekeke into yakudala leyo. Go back to your position. Ngoba kunesibusiso sokwehla, isibusiso sokunqoba ku-storm. Ngeke sikwazi ukufika uma ungakabi kwi-position. Webazalwane ngiyakhuluma njalo. Lalela, ngithi mina into ezokwenza ukuthi ufakaze se-azuya athakase. Lalela, iSunday yokuqala ngishumayela ku-2019. In fact, uqala konyaka ka-2019 lo. Awulikhona kodwa bazalwane. Yes. Uqala wena bazalwane, uqala konyaka lo. Ka-2019. Akho August la njengama-towers. Sizongena ku-2019. Amen webazalwane. Ngoba izinto eziphuthe ngoJanuary kulibele istorm. Baza abanye basebenza ungasebenzi. Bashada abanye wangashadwa. Bapronyotha abanye wangapronyotwa. Lalela 2019 uyaqala manje. Uzomemezela ngizothi sekuyingame lethu. Sekuyingame lethu. Impilo lekuyashintshwana. Bonke abantu abakushiyile ngoJanuary, bonke abantu abakushiya ngoFebruary, uzobafika ubahlule ngegama likaJesu waseNazaretha. Somebody shout kunjalo. Awuyeza kuzashumayeleka la kweli bakhe. Yayisukile sokushumayela kuzashumayela ku-2019. Somebody shout shumayela mshumayela. Position kosha into yakuzayizona kosha into ayizona buya ku position izinto zakho seyifikile kosha awu amen ngobazalwane kosha ngicela abantu abathathu izikosha izinto endala asenze kanje wokugcina maya sothea akhe asenze nje wokugcina bafowethu awokugcina into engisho ngicela uphendukele kumakhelwane uthi mfowethu wakithi wena umhakhe noma umxawule wahakho unkosikazi womuntu makho umxawule uthi wena wakithi wena wakithi wena makhe wakithi wena. Ngoba ngijahele ukushumayela kancane ngijahele ukushumayela futhi ngiyayizwa into zokushumayela ningakhulu igcwele lalela awusukeke la uhleli khona kube khona umuntu nje umphikayo uthi awu tate wethu ngani yami mawami baba please do that. Oh bazalwane gijima wenze leyo nto leyo.
you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Awesome. phansi bazalwane. Akibingelele. Ihloniphe futhi ukuma phambi kwebandla kaNkulunkulu. Ngibengela isiqhubulo salekhaya sika John 8 verse 31. Sabongcela uxhala makhelwane simakhelwane simezweni njalo. Qala nalongana simezweni njalo. Ngisize Nkosi Ngingasu Ngisize Nkosi bafowethu yabeza abantu bathi kunjalo lungile bafowethu mina angisoze
yasondla usigcina uma bafundisi bami angithobe kakhulu ukunibingelela izinhlobo zamakhaya bafundisi bami obaba bonke nomkhulu ngiyabonga kakhulu uJesu anithwala anibusise wonke amadoda obaba abala ekhaya omama bakwabo noma izingane zabekhona ayikhululeke ukuthi imizi yabo ngeke ibhidlike abekho ntekenteke ba strong abekho ntekenteke yeah it shows lento nje beyisho khona ukuthi abekho ntekenteke omama bonke izingane zami omama bonke nogogo Antam ngiyabonga nezwe. Omama uma bengekho ebandleni lelo bandla likho nezwe. Amen. Ngoba omama bathandaza. Ngaphandle ukuthanda baney'nseka nje. Ya, ngaphandle ukuthandaza. Noma kuwubaba lo kodwa khona othi ngingayizala le ngane. Ngoba kunesikhathi uma kufika izimo ungafocus ku department eyodwa. Ngiyabonga abazalwane niyezwe kakhulu wonke ama-branch. Bashayenza lo mama nogogo department i-admin ingane zami ngiyabonga nezwe. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu angigcinele mina nezwe. Anike imoto, anike imizi, anike namadoda angenangculazi. Nalele ke ngabazi ukuthi icele yini sengibuyile kuqaqekile kuzoshaya. Nawe mfana ngoba ukhona uNkulunkulu akunike nje isiduze. Amen. Akuse uNkulunkulu khona. Sibashayela izandla edepartment. Thank you. Kanzami laphana worshipers, thank you. Ngicula kamnandi ungathi nengelosi niyezwa. Futhi nengelosi cishe zona ziyathula amacula ama-towers. Kuthiwa ngeke i-worship yala ayifani nawo. Yenzima. Uyezwa na uma sihuba siyahuba-ke thina. Uyazi ukuthi impela kuyahubeka. Ama-towers ngiyabonga. Worshipers, thank you. La kwi-sound bafana bami ngiyabonga bafana niyezwa. Ngiyabonga kakhulu. Abaxhumayo abadlalayo ngiyabonga kakhulu bafana bami. uNkulunkulu angibusisele nina ngoba nithe bancane ningaqale nikani qala nokwenza imali nibe nemali nibe nemoto. Ngiyafisa ngelanga nami ngithi mangifike bandle ngifike nje abafana bami lapha eSouth oye nobonke nje bambe imoto eziphambili evuleka phezulu. Uma ngiyabona bonke abafana bami bonke amadodana leka ngiyabonga bafowethu. Ngiyabonga amadodana aseThawasi. Ngiyabonga kakhulu ukuma nebandla niyezwa. Ngiyabonga kakhulu bonke. uNkulunkulu anibusise ngamakhosikazi nangemoto nangemizi. Bese uNkulunkulu anibusise ngama-companies enu. Ungalele ngifuna nasebenza. Nje yabona wonke umuntu ahalela ukuthi mayebona umfana seThawasi niswenge nezwe niswenge. Swenge nithande lento yini yokukholwa noma uyiswenge. Bese nilunga kahle noma udlula umuntu athi uNkulunkulu angibusise ngemali. Amantombazana wonke ingane zami
lezi izinhle akekho umfundisi onengane ezinhle njengalezi lena amantombazane ekamahle wonke labafana nje basazongena abasha basazodideka ukuthi ithathe muphi. Haleluya. Ngiyamthanda kanjani nezo bashana izandla bafana amantombazane Sunday school Bright Leaders mamdlovu ngiyabonga ngane yami yezo babuthwala bafundisi bonke babuzuma babumakwazi lati phela ngiyabonga kakhulu mama Ntombela le empangeni ngiyabonga kanye kakhulu uNkulunkulu busisi bazane bonke nene leli washo wangipresenta ngalo bengigqoka lona lapha euniversity uyazi futhi ukuze ubone ukuthi kwake la lapha ngithema ngiphuma vele laphuka ungabona ukuthi ayi futhi belukela lapha. Amen. Bengilimesha ngibeka igolide bengimesha bengihleka bese ngithi bese. Ngiyabonga kakhulu. Asiqala kuba nabo bengabe sahamba kanjwa la. Amen. Bese ngigcina ngesiphalaphala sami. Noma nganzami noma ngabahle anifiki nje lapha muhle nomelele nesibazalwane ngemvuke imbuke elele iyayinhlelele ngoba Jesu sukuma mngamo sipile sukuma bakhona bana akatela sukuma wazi babonanga ngiyabonga kakhulu animbonanga ngicela umama eze uNkulunkulu akunakuhlukaniswa zona ngesiphalaphala sami lezi noma yahambe imoto uyabona ngiyabonga bazalwane ningiphathele kahle nezo ngiyazi ke bazalwane akekho umuntu engeke ngamaphambi kwakhe noma kuthiwa okhona kuthiwa ungasithandi uSathane ukuthi nje uDode ukuthi angikwazi ukuthi inhlambe ezomusho ngenhlamba bayingaka uyena lo yana akubona bazalwane. Haleluya. Ucabanga ukuthi wena uSathane ubeka ngene ensimini yaseEden insimini yenziwa uNkulunkulu hayi ahlule ukungena ebandleni ngoba bazalwane uSathane wodwa lona akukho umuntu uSathane kodwa nje ngiyazi uthando kubazalwane lukhulu abakhona nabangekho uthando njani bazalwane ngiyabonga siphalaphala sami ngicela ukushumayeza tema kele sayishumayela ke lo muntu biza banga lo muntu itsashumayela ke lo muntu manje ibonala asiya bembethiku nikona moto
Buthwala ngicela umkhonza nceko. Noma intombi yakho. Intombi kaBaba Buthwala ngicela umkhonza. Bona bethe bikasile mfa. Bona bethe bikasile mfa. Bona bethe bikasile mfa. Bona bethe bikasile mfa. Yes, Romans chapter 5. Shumai, this is better masisha. Funa isihloko. Izithelo zokulunga. Hayi. Verse 12. Kuna isihloko lapha. Isono nokufa kwafika ngo-Adam. Mana, isono nokufa. Awukhuluma na akusakhulumeki lapha esodweni. Isono nokufa kwafika ngobani? Ngo-Adam. Sesashumayela ngempela ke manje. Awufuna isihloko esilandelayo futhi. Esika 15 sithi ukulunga nokuphila kwafika ngoJesu. Siqedile. Savala amaBhayibheli ethi sibuke ngale. Sofuna isihloko namhlanje. Cela utshela makhelwane ke lindele ukushunyayezwa ke manje. Asibengala iBhayibheli iBhayibheli bazalwane lisitshela ngokuthi lento esiyazi. Kodwa ngicela namhlanje ngiyaqolisa ukukhuluma ngento nje ejwayeleka ngakho. Kodwa kuthiwa ngikhulume ngayo. And bazalwane ngicela ukuthi ngizokunika a mystery noma ngizokunika imfihlakalo noma isambulo maqondana phakathi kuka Adam benoJesu. Napa abantu engizokhuluma ngabo. Ngizokhuluma ngo-Adam bese ngikhuluma ngoJesu. uJesu Kristu. iBhayibheli kodwa kunamanye amavesi eBhayibhelini noma ama-chapter uJesu ambiza ngo-Adam wesibili. Kodwa amanye athi uJesu basazi, amanye athi uKristu kanjalo kanjalo. Namhlanje ngicela ukukhuluma ngo-Adam omuntu oqala emhlabeni wendoda. uNkulunkulu ngenkathi eqala sanibonani bantu besifazane nonke sanibonani. Sanibingelela enyangeni yenu. Umuntu oqala owaba khona emhlabeni uNkulunkulu amenza ngenkathi uNkulunkulu ethi masenze umuntu ngomfanekiso wethu wenza uAdam, wabumba uAdam indoda. Lethi iBhayibheli ngenkathi eqeda kubumba uAdam wase in fact wayesenza sonke emhlabeni, umhlaba wonke wayenza abantu kodwa emenza umuntu oyedwa okunguAdam. Sisamzana ngiyazara. Lithi iBhayibheli ke ngenkathi enza uAdam wenza wonke umuntu emhlabeni, thina sasesivalelwa kwimbewu. Saba khona kodwa saba kwimbewu kaAdam. Abe nobazalwane. So uNkulunkulu wamenzela umsizi ke oku-Eva, wamenzela umsizi oku-Eva ukuba somlekelela khona la ensimini khona nithi bazalwane. So siyathi sonke sayifundisa lento ukuthi ke ukuwa in fact uSatan ubefuna uAdam. In fact nithulele nikhona kodwa sontweni. In fact uSatan ubefuna uAdam. Washuthi akakwazi ukufinyelela kuAdam. Waye ngakwazi ukufinyelela kuAdam. Ingoba uAdam uphethe izwi, kanti iBhayibheli lithi izwi lisikhali sethu, lisihlangu sethu esivika ngaso nxa uSathane ehlasela. Cela ukushumayela kancane bazalwane. Izwi likaNkulunkulu lisihlangu esivika ngaso uSathane ehlasela. Manje ke uSathane ubeyazi leyo nto ukuthi uAdam uphethe isihlangu. So ngoba izwi likaNkulunkulu uyena uNkulunkulu wakhuluma noAdam. Akakhuluma noEva. Wakhuluma nobani noAdam. So ngenkathi akhuluma nabo ukuthi uNkulunkulu uyizwi lakhe.
ngoba no-Adam bemnika isihlangu sokufika uSathane befika. Wasusathane wabona ukuthi ngakakwazi ukufinyelela ku-Adam. uSathane akakwazi ukufinyelela kumuntu ophethizwe. Umuntu onezu uSathane akakwazi ukufinyelela kuyena. Ngoba noJesu enkathi uSathane efika wamvika ngezwi wathi kulotshiwe. Ngamazi mawufuna ukufika uSathane emsebenzini esikoleni emshadweni wakho iba nezwi ozolinika yena uma efika. Hayi bayinkinga abantu abahlaselwayo kodwa bangabi nento abazoyisho. Ngicela ukushumayela bazalwane kancane. Uma kunezinto ezikuhlaselayo iba nento azoyisho kuSathane. Hawu nikhona bazalwane okuyizwi sibikephi thina. So iplan kaSathane ukuthi angeneke ngoba nebazalwane. In fact, ngiyaqala ukusho la nto uma ukuthi izokuphatha kabi. Wena olalela. Nawe wena obuka nje ba niphethe amafoni khona bazobuka. Wena obukayo. uSathane ubengafuni kulokhu ubengafuni uEva. Ngoba uEva kanayo imbewu. uEva akathwele abantu. Ubefuna uEva une room yokuthi bangenise. Kodwa ozobangenisa uAdam.